Ngangingazi. Ngangingazi ukuthi angazi. Ngizibona ngingowaziyo kepha ngingaboni. Angazi ukuthi ngangazini kanti. Kepha manje sekusa ngokunye kimi. Awu kahle kahle ngangazi ukuthi angazi. Ngangithandeka ngethembisa futhi ngimuhle. Ngimuhle okwembali yasendle eqhakaza ebusika. Ubusika obungenamvula nampilo. Impilo yezitshalo zasendle kanye nemvelo, imvelo le efadabalayo ebusika ngokweswela amanzi. Amanzi okuphila amtoti nahlanzekile. Hawu kuyacaca. Ngangisogwadule olungayiwa kepha inhlansi yethemba yayikhona. Kwakubuhlungu umame engivusa nsukuzasa enginqamulisa amaphupho ami amnandi. Ngenhliziyo ngangimusho ngayo yonke inhlobo yenhlamba. Inhlamba eyayihambisana nokudideka nokubalisa. Ethi mangihambe ngiyozingela isinkwa sami sokuphila. Ethi siyakuba ngesami ngedwa ngiyofa naso. Ethi ngikhiye ukuvula yonke iminyango, iminyango yengomuso nempilo engcono. Ngabona ontanga bekhazimula bekhazimula ubucwebe bezimali ezishisiwe. Ngabona ontanga beqonyiwe beqonywe izintombi ezinhle. Uyayazi intombi enhle. Ezinhle okwelanga liphuma empumalanga. Ophuma sikothe uqobo lwawo. Abasikhumba sabo simshelelezi kuhle kwesomuntu wayo. Awungaxopheka. Ngabuza umtapo wezinyosi bangilayela ngashona khona. Ngazifica zinoju zimhlophe zithe qwa okungafika ngashaya esentwala ngafika ngendololwane. Laqala langangefindo letshani ikhala likathisha. Kwaqala kwangibambezela ukufundana lemqingo yezincwadi umama wathetha waze wakhihliza amagwebu. Lajoqa izwi kimi ngamphendula wangithela ngemvula yezinyembezi ekhala ngozinyo bulala wakhe ekhala ngethemba lakhe lokugcina kwazise phela waba ngumfelokazi egcagcile ngakho kodwa nje nansi ke indaba nginamaphuphu amathathu onke abheke mina Onina bangifaka isondlo sasenkantolo ngisasebenza. Namuhla angisebenzi nami ngiphila ngempesheni kamama. Ngingathathaphi imali yokondla izingane zasenkantolo ngiyiphuphu kwamina. Ngiyafisa ukondla izingane zami. Kepha amandla awavumi mafishane wona. Nasestokisini ngangiphusha inombolo. Ontanga befunda imiqingo yezincwadi. Iminyaka emihlanu ngangiyinkosi kubusa mina. Ngiyamkhumbula umama ekuthela ngemvula yezinyembezi. Izinyembezi ezaziphophoza zezoshaya esifubeni. Lesi sifuba engangicamela kuso ngisacela. Sase siphenduke isiziba nethatha lezinyembezi. Engangeke ngisavuma ukucamela kuso ukube ngabuyela ebunganeni. Kepha akazange aphele amandla. Wayefika njalo ezongibona. Angiqasheki ngenxa yezindlela zami zobumnyama. Angiqasheki ngenxa yokungabi nasicucu. Ontanga yethu sebeshayela phezulu ngezabo. Nami ngangishayela phezulu befunda. Befunda ngokuzikhandla bengalali, bengalali ubusuku nemini nempelasonto. Umsebenzi wesikole wenza ngokwethembeka. Inyama yembuzi bengayidli ibanukela kabi. Hawu okwakubonukela kabi Kwakuyiphunga elimnandi kimi kanti angibuzange elangeni lokubona nkalo zonke kwakukumnandi besikhashana owedlulayo. Ngiyawakhumbula amawindi engawephula ngibukisa. Ngiyazikhumbula iziphondo engazivula othangweni ngeqa ngifohla. Amatafula okubhalela engihamba phezu kwawo ngenyawo ngiyawakhumbula. Abesimame engangibaqomisa ngenkani bengathandi ngiyabakhumbula. Nothisha engangibagolozela nabo ngiyabakhumbula. Iqiniso ngangilazi kepha ngazikhethela okwami. Okwami okwakujabulisa mina nenhliziyo yami kanye nontanga yethu. Ontanga yethu esasihamba nabo singamaqhawe okumnyama. Iningi labo lasala empini. Abanye basavalele. Ubuhlungu engibuzwa uma ngihlangana nabazali babo bungidabula inhliziyo kuye koshana nasezibilini. Ukube ngalalela umame nothisha omkhulu nomfundisi enkonzweni Ngabe basawuphonsa umbalane badla nandlavana. Pho-ke akumele muva ngemgqigqo nesikhathi kube siyahla ngabe yasihlehlisa. Indlela yaziwa ngumhambi wayo. Nethelo zayo uzivuna eyedwa. Okubuhlungu ukuthi uzidla nabaningi. Umama wayenephupho lokondliwa yimi emzimbeni wakhe, kepha namuhla ngibanga naye imali yakhe yempesheni. Nginamahloni ukuhlangana nothisha owayengifundisa. Amazwi akhe ayefana namanzi emhlane wedada kimi. Ngangiyisithulu kepha nginezindlebe ngizwa. Ngiyimpumputhe kepha nginamehlo ngibona. Mabili amazwi engicela ukukushiya nawo namhlanje ukuze ungagaxela ugibene ngagaxela kulo nami. Elokuqala liyisisho sesiZulu sabadala esithi inkonyane ikhethwa kusakhanya. Ngizwe kahle. Inkonyane ikhethwa kusakhanya. Elesibili ngelikaSolomon elithi kukhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kanti isiphetho sawo singukufa. Icashunwe encwadini yeZaga 14 verse 12.